Hayi, injalo. Ayijiki-ke uma isinje. Right then, phinde futhi. Ayasithi into. Uyabona ngendlela umsamo wenu obaluleke ngawo. Uyabona uma wenza into, let's say wenza nje umsebenzi. Even if it's not really umsebenzi omkhulu nani. Ayikho into ekuthiwa umsebenzi omncane bafethu emsamo. Into engekho leyo. Abedlala ngabantu. The moment you summon abantu abadala bakini, into ebalulekile leyo. That is the reason why when you summon them, babizela into abangahambisani nayo, bazokushaya mnganami, bazokushaya ke bakuyeke, bazokushaya ngoba uphazamisa ubuthongo ababulele. Hayi ngeke ngize nina, hayi ngeke ngize athi ngiphinde futhi, athi ngiphinde futhi. The moment uphazamisa abakini abalele ubuthongo, ubabizela izinjongo zakho ezingahambisani nemithetho yasekhaya kini, nemithetho nemigomo nemibandela obekelwe yona yobuwena nendlela ekumele uhambe ngayo, bazokushaya. Ngiphinde futhi ngisho, akekho umuntu owenza umsebenzi othize engavumanga amanga lawo, amampunge lawo. Yonke into oyenzayo usuke udlula kulento ekuthiwa imvuma. Uqala uvume, the acceptance. You need to accept. Ngoba uma uvuma, uqala utshelwe kuthiwa uzokwenza lokhu, nalokhu, nalokhu, nalokhu. Lento ifana futhi ngeke nithwasiswe mina, nginishiye kanjalo. Niphile njalo Yesu.